utshwala bam ngabucala kaJoe, ne-first kiss ngayithola kaJoe, ne-breakup ngayithola kaJoe. Fika number 1 makufika kaJoe, phuma number last makuphunywa kaJoe. Hlala backseat lana kaJoe, khawutha abantu lana kaJoe. AwuJoe man, awuJoe man, awuJoe man, awuJoe man, awuJoe man, awuJoe man. Americula ngihamba naye usiya, in particular ngithola uPetunia, mntwana kaJoe lona othengisa amabhiya, noma ungakhala sola ibhiya mahala. Americula ngihamba naye usiya, in particular ngithola uPetunia, umntwana kaJoe lona othengisa amabhiya, noma ungakhala sithola ibhiya mahala. Americula ngihamba naye usiya, in particular ngithola uPetunia, mntwana kaJoe lona othengisa amabhiya, noma ungakhala sola ibhiya mahala. Americula ngihamba naye usiya, in particular ngithola uPetunia, umntwana kaJoe lona othengisa amabhiya, noma ungakhala